prayer center. Sikilizele stadium shaya isandla kakhulu. Ayasilizele shaya isandla, silizele shaya isandla. Usekhona uBishop Physically. Usekhona uPastor Estin Buyazi. uMangobe uyeza. uJumbo uyeza. uButhofuthela uyeza. Karashali isandla uPastor uNyanda. Silizele stadium.
Nkosi bongobakho. Phakama uNkulunkulu wethu izizwe zonke Zikhona usanendodana elunyonga ngezinyawo. Yes sir. Verse number 6. uMefiboshethi indodana kaJonatani kaSawuli wafika kuDavide. Wawa ngobuso wakhuleka. uDavide wathi, Mefiboshethi, wathi nansi indebe yakho. Verse number 9. Inkosi yayisimbiza uSiba indodana kaSawuli. Yathi kuye, konke okaSawuli nokwendlu yakhe yonke ngikunike indodana yenkosi yakho. konke okaSawuli I have restored it to you. I have restored it to you. Mafethu mawufunda iBhayibheli lingixoxela ngento ekuthiwa umusa ongazibeki. Lo musa ngake ngawubona wehlela uJosefa. Ithizwe kaNkulunkulu uJosefa waye ngomncinyane kwabo. Kodwa lithi iBhayibheli uJosefa emncane one. Kujwayelekile ukuthi wena ungayiboni kodwa bangafisi uphumelele bona bayibone. Kujwayelekile ukuthi lento oyiqalayo uyidawuthe kodwa bayibona bekude bayibona ukuthi umphumela wayo unjani kusasa. Fast forward umfana uphinde uyaphupha ithumo zimkhothamela uphinde wenza iphutha okwesibili uxoxela abantu abangaxoxelwa. Lalelani bafowethu akusona zonke izinto okumele sixoxele abantu noma ngaba siqondi. Ngalo uphinde ngitshela ngoba uzwa akusona zonke izinto okumele uyiposte akusona zonke izinto okumele uyifake kwi-status uzongizwa eThekwini akusona zonke ngoba zizobonwa abantu ongamele bayibone kodwa ngizomemezela ngomusa ongazibeki. iBhayibheli lithi uJosefa bamkhandela intulo abafowabo bafuna ukumbulala kanti bakhandela umuntu onomusa ongazibeki. Uma umuntu enomusa phezu kwempilo yakhe it doesn't matter ukuthi sebehlele ini baze benza ini kodwa makukhona umusa phezu kwekhanda lakho kaliphambi isandla sakho saka right uthi umusa awehlele phezu kwami. Lithi iBhayibheli uma ngabe sebemkhandelile itulo bamfaka emgodini bacabanga ukumbulala kanti ngesikhathi becabanga ukumbulala bafathi umuntu onomusa ongazibeki noma ngabe abantu bane conspiracy phakathi kwabo kuba khona okhulumela yena engekho esezitheni zakhe. Ngithi mina makukhona umusa phezu kwakho bayothi bahlangene ngawe phakathi kwabo kuvuko yedwa athi hayi lona lokwiswane kwenzakale kunomusa ongazibeki. Kunomusa ongazibeki izothi iCV yakhe ifakwe ngaphansi bathi sebewakhiphile ngoba wabeka phezu kwetafula besoyedwa phakathi kwabo athi ake siphinde zame futhi khona enye iCV ebesingakayithinti kunomusa ongazibeki. Kunomusa ongazibeki sifaka ama-proposal bonke bawabuka wabanye bese kuba khona oyedwa othi ngiyabona sesiwaqedile kodwa sikakawaqedi kanti umusa ongazibeki usenze yena wafuna ukuyodonsa yakhe iproposal ngoba inhliziyo zamakhosi zisesandleni kaJehova. He turned them to any direction. Somebody shout umusa. Phezu kwami. Umusa phezu kwami. Litho yedwa wathi ayasingambulali kungcono simdayise kanti lento ayayiphuphile yayingachazwanga ukuthi iyokwenzeka kuliphi izwe. Ngesikhathi bethi bayamdayisa kanti bomnika itransport yamahhala shali mahalita kadona habebele bathi bayamdayisa kanti bayamweza bathi bayamdayisa kanti bakusa ngaphezulu bathi bayahleba kanti bamenshini igama lakho. They did it.
Bheki ubone ngelinye ilanga ngentombazane ekuthiwa uEsther. Sanibonani bantu besifazane? Bakhona besifazane lana. Bakhona besifazane lana. Le ntombazane ekuthiwa uEsther yayinestigma. Le ntombazane ekuthiwa uEsther kwakukhulunywa ngayo ibizwa ngegama. Bayingosana babelazi igama lakho ukuthi uEsther. Abaningi babengamazi ukuthi uEsther. Angazi ngenza njani ukuba ngisondele eduze kwakho. Angazi ngasondela kanjani eduze kwakho. Le ntombazane babeyibiza ngemeko yayo. Babeyibiza ngokuthi orphan. Angazi ukuphi umuntu wesifazane la abakubiza ngemeko yakho. Sebekhohlwa igama lakho. Bakubiza ngomfelokazi. Bakhohlwa igama lakho. Bakubiza ngentandane. Bakhohlwa igama lakho. Bakubiza ngedivorce. Bakhohlwa igama lakho. Bakubizwa ngobaby mama. Kodwa umusa Jesus ongavimbeki. Hallelujah. Umusa ongafica ukuthi sebetheni kuwe. Umusa. Esther was an orphan. Kodwa umusa ongavimbeki in Esther chapter number 1 wenza uQueen Vashti owayebizwa ngegama adefile indoda yakhe. Kanti kuphendla isikhundla ngoba ngisho ababizwa ngamagama abo uma unomusa ongavimbeki bazokuphendlela isikhundla. Sanibonani eThekwini awuthumusa phezu kwempilo yami. Umusa ongazibeki. In chapter 1 Esther, Queen Vashti defiled the king. Kanti ukudefile kwakhe iking akukho mayelana nokungahloniphi kwakhe. Kumayelana nokushintshwa kwegama le-orphan. Ingasabizwa nge-orphan kodwa ibizwe nge-queen. When God wants to change your status, Shadabaya, uNkulunkulu efuna ukushintsha igama lakho. Angenza noma musongazibeki. In chapter number 2 iBhayibheli lithi inkosi yawabona onke amantombazane, but Esther found favor. Wathola umusa ongazibeki phambi kwenkosi. Inkosi ngalelo langa yathi nangu ozoba yiqueen. She was crowned a king, a queen. Wayohlala esitulweni sendawo ayisigqila kuyo. Aningizonge eThekwini uyisigqila lana kodwa uzoba yiqueen lana. Umusa ongazibeki awuna boundary. Umusa ongazibeki break limits. Umusa ongazibeki break boundaries. Somebody shout umusa ongazibeki. In 1 Samuel chapter number 16 iBhayibheli lithi uNkulunkulu wayifunela yena inkosi hilamane zola hadaba hiratakapa. uNkulunkulu ayifunela yena inkosi uthi akabheki njengabantu. Abantu babheka i-appearance kodwa uNkulunkulu nendlela yokubheka. Umusa ongavibeki. Lithi wakhuluma noSamuel wathi hamba uye endlini kaJese uyongidobela inkosi. I know my preachers will make a submission ukuthi ngesikhathi kuyogotshwa inkosi uphondo lwanqaba ukujazisa amafutha. Kodwa ngicela ukuveza nansi i-exhibit why uphondo lwanqaba ukujazisa amafutha. Yingoba akekho oke waya kwi-training njengomuntu owaba kwi-rejection. Ilahaya uma bekulahla ngabazondi, they are training you.
ufuna ukulwa nabantu abakulekelela kwi-training. Ngesikhathi uDavid engafuna uyise, uyise did not know ukuthi kukhona umusa ongazibeki, ukuthi noma ubaba engafuni kodwa umusa ufune. Ethi ubaba babafana babehlala ezintabeni bagada abafana besekwelusini. Kwasho ukuthi uDavide unoyiso ngamthandisha. Abanye obaba babesezintabeni owakhe wayengekho, kwaqhamuka ibhero wakhe wayengekho, kodwa khona into eyayikho, umusa ongazibeki. Noma ubaba engekho, umusa ukhona. Somebody shout umusa ukhona. Noma imali ingekho, umusa ukhona. Noma ngiphume emndenini ophuwa, umusa ukhona. Ukhona umusa. Ukhona umusa. Umusa ngesikhathi ukhona wavikela uDavide kuyibherene nengonyama. Umusa. Ngesikhathi bebizela ugcotsho la ekhaya bazi ukuthi lo muntu uphuma kwi-training, bayitshela ukuthi uphume kwaLuseli. Lalela ubaba ukuthi uthini. Makudlula uEliyabu, ubaba ucabanga ukuthi uEliyabu yena ozogcotshwa ngoba ifiziki yakhe isho njalo. Bafowethu ke waba yini sesimeni la fanele kukhethwe khona. Ukhethwe umiswe nabantu abaqualifya. Wena ungaqualify. Angiphinde ngisho kuyenzeka kubizwa abaqualifyayo. Wena ungaqualify kodwa umusa ongazibeki qualifies the unqualified. Umusa ongazibeki promotes the rejected. Eliab was qualifying ngokwe-appearance yakhe, kwathiwa akusuyena. Kwadlula uAbinadab, naye bathi mabembuka bathi uyaqualifya. Uke wangeniswa uNkulunkulu emsebenzini la khona ungaqualify khona. Bekhona uAbinadab ababecabanga ukuthi bazoqualifya, kanti uJesu uhlelile. Umusa ongazibeki wenza ifavor phezu kwakho. Kwadlula uShama, akadlula abawu7 amadodana kaJesu. Seyabuza umprofeti, ukhona yini? Ukhona yini? Ukhona yini? Ukhona yini omunye? Ukhona yini omunye? Lasifunde khona kuzwakala uDavide oyaziyo lento ukuthi nakuye kwashiwo ukuthi ukhona yini omunye. Uzwakala uyabuza kuZiba uthi ukhona yini endlini kaSawuli engamenzela umusa njengenxa kaJonathani. Kunomusa ongazibeki, nomusa ongazibeki. Verse number 12, and let me declare upon your life. Verse number 12 ka 2 Samuel noma ka 1 Samuel chapter 16 lithi iBhayibheli wathi makafika uDavide emncanyanyana emhle ephume kwaLuseli, lithi wathi uNkulunkulu kuSamuel, rise up, anoint him, he is the one. I'm here to declare this morning ukuthi umusa ongazibeki uyamemeza kuleli ground namhlanje
Uti anoint him, anoint her. He is the one. He is the one. He is the one. He is the one who must take over. He is the one who must succeed. He is the one who must break who He is the one who must He is the one who must break poverty. He is the one who must break our chains. He is the one. He is the one. Somebody stand on your feet and say, I am the one. Jesus, I am the one. Umalaika yomkhulu uJoseph azafa kungekho ngisho ibhayisikili phezu kwendlu. I am the one. Kuzoqala ngami ukuthenga imoto wahande. I am the one. Izoqala ngami lento. I am the one. Umengekho-ke wagraduate. Umengekho-ke waqashwa. Umengekho-ke wapromotwa. Umengekho-ke washada. Umengekho wathola abantwana. Somebody shout, I am the one. I am the one. Ulahaya, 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 ulahaya. Tudavide, kuthi ukhona uJonathan kodwa unobunyonga. Let me talk to you again. Cala ukusondela kuwe futhi estadium noma ngabe unobunyonga, but you are the one. Anandaba nobunyonga, you are the one. Noma unama defect athize, but you are the one. Ubunyonga buqedwanga kodwa waba ilongo othola umuso ongazibeki ngishe nobunyonga. Sebekurayithe off ngenxa yobunyonga bakho. You are the one. Sebekukhulume kabi ngenxa yobunyonga bakho. You are the one. Noma ngabe sebetheli ngawe. You are the one. Khona kodwa ubunyonga. Now the Lord is saying, the King is saying, Jonathan, Mephibosheth, wazuzokudla emakusethe itafula wangasetshenziswa la matafula esosebenzisa kuhlanje angadingi nawo. Kwadingeka ukuthi kusetshenziswe itafula enendwangu, hayi ngoba bedingeka indwangu, kodwa kufanele kuvalwe. And listen to this carefully. Akuyena uMephibosheth owathola indwangu yokuvala ubunyonga bakhe. Didn't hear me. Inkinga uyibambezela ngoba ulokhu ubheka indwangu zokuvala ubunyonga bakho. Woza kulomusa unobunyonga. Umusa uzoqina indwangu. Awudingi wena ukuzicingela indwangu, kodwa umusa uyakwazi ukuvala ngendwangu. God bless you. God bless you. Umusa ongazibeki. Ngimemezela umusa ongazibeki. Ngimemezela umusa ongazibeki. Ngimemezela umusa ongazibeki. Ngimemezela umusa ongazibeki. Wakwafika entombazaneni yasemabedlane yakwamagwazi isibongo, umusa ongazibeki. Ngimemezela umusa ongazibeki. Ngiyawazi ukhona umusa ongazibeki. Ukufika ungathandazanga, ukufika ungazilanga ukudla, ukufika usanobunyonga bakho, ukufika usanamagama obizwa ngawo, kodwa mawuke wafika umusa ongazibeki. Changes your status. The man from Lodibar, forever he was changed to be able to eat with the king in the table of the king. A boy who was a shepherd, Musa ongazibeki wafika, changed his status from being a shepherd to be a king.
umuso ongazibeki. Change the status of an orphan girl. Her name was Esther. When this favor came, she was changed from being an orphan to be called the queen. And I declare in the stadium, our umuso ongazibeki. And change your status from unemployment to be employed. Somebody receive with an amen. Somebody receive with an amen. Somebody receive with an amen. And change your status from being a tenant and being a landlord. Change your status from being lower to be higher. Halimaya Kadoya Zula Tapaya Neseta Hoseni Ana Mani Nani Na Anea. Abatilo Musa weshele gimpaka misizanda za comfort. Abatilo Musa weshele gimi. La Musa weshele gimi. Shalima yada bale yada. Koshena haya pareta kada. Ila hata pale sika kada. Koto pata kada. Zula taparete kipasa ya. Reto kata paye kede. Thank you, Jesus. In Jesus' name we have prayed. Shout a better amen. This is what I was taught, and it works for my life. This is a kingdom principle that changed people's lives. When you receive a word, you plant a seed for it so that you can see it come to pass. Uma wamukela izwi, utshali imbewu yalo, ukuze uzolibona lenzeke empilweni yakho. This is a principle of the kingdom. Ngifuna sithathe sonke imbewu yethu. Ngifuna sonke sithathe imbewu yethu. Thatha imali yakho. Thatha imali yakho. It's a principle of the kingdom that works for men. Thatha imali yakho noma ngabe imali and come and plant it. Come and plant it. In the unction of this anointing, my seniors in faith will come after me. And I tell you the truth. Leli izoshunyayelo kulesi stadium namhlanje lonke lizosebenzela impilo yakho. Cela uthathe imali yakho gijima uze lana phambili. Kwenza. Please. Glory to God. Hallelujah. Please kwenza. Cela size bafowethu. Cela size bafowethu gijima uze la. Uma sikhona speed point bafowethu. Cela on a speed point emela. Yes. Nanze enye indawo ngala ithando zami. Gijima uye ngakuyona. Glory to God. Hallelujah. Ispeed point isingalanga ka right one. Sikhona ne-speed point ngaka right ngaka left.
Jesus.